njengoba ngithi cha ngiyiqale lento engithe ngizoyiqala ngingagcine ngithembisa sisuke ku-Facebook, alright? Sikwa TikTok, alright? Masiphuma ku-TikTok, mhlawumbe siyoze sigamile ku-YouTube ngomlando wakwaSithole. Cha, ngizoqala nje kulo mbuzo othi kambe kwaSithole bakhona yini oSithole senkomo okungesibona abakaSithole osithole senkomo? Akekho umuntu okuthiwa usithole senkomo. Isibongo sinjalo kwaSithole simunye kwaSithole, usithole okhona uyedwa usithole. Azange sahlakazeka. So kwaSithole abantu bakwaSithole babehlala eMgedeni, eMbilane. Intaba yaseMbilane-ke intaba nje nomgede la kuyike uthandazela khona abantu bakaJobe bocela ihlahla intaba abayicelayo. Kunomgede nje entabeni yaseMbilane. Phansi kwayo imini obehlala khona. Bengihlala phansi kwayo ke mina, kodwa hayi phansi kwayo umuzi wasekhaya uphansi kwayo. Emgedeni kwakuhlala abantu bakaJobe. Abantu bakaSithole babonwa ngabafana bakwaMbatha. Abafana bakwaMbeje, uMbatha-ke oMbeje. Futhi uma bebona abafana bakaMbeje belokhu bebabona belusa. Bephuma bethamela abantu bakaSithole bebuyele phakathi. Bephuma bethamela abantu bakaSithole bebuyele phakathi. Abafana bakwaMbatha belokhu bebona nje abantu lama belusile, hayibo. Kwanabantu abahlala phakathi emgodini, bantu abanjani abahlala emgodini? Bafike basho ekhaya. Uma bebika abafana bakaMbeje ukuthi kukhona abantu abalapha eMbilane eMgedini abahlala phakathi. Kuphuma abantu abadala beyilapha eMbilane eMgedini. Benakho konke ukudla. Bafike bekubeke eMgedini la emgodini la kuzophuma khona abantu bakaSithole bezothamela. Abantu bakaSithole bazange bekwenze lutho lokho kudla. Kunalokho baphuma bakweqa bayothamelela ilanga baphinda babuyela phakathi. Okusho ukuthi uma bekufica futhi labantu bafica ukudla, cha, ukudla nje kuyiphelelele kunjengoba bekubekile. Bakuthathe bahambe nakho. Bafike bagude isithubi seSithole. Bagude isithubi seSithole bayosibeka lapha. Basipheke bese bayosibeka lapha. Abantu bakaSithole baphuma basidla isithubi seSithole. Kwayisona abazidlile. Kwasekuthiwa labantu abalapha phakathi bakaSithole. Kwaphinda kwagudwa isithubi seSithole. Uma ukugudwa kwesithubi seSithole shuthi kusengwe isithole esimithi esingakazali sasengwa. Kwaphuma isithubi saphekwa kwasekhanjana sokwalapha. Ukugudwa yileyo nto into ibizwa ngokugudwa, ukusengwa kwenkomo imithi ingakazali. Inkomo isengwa ngoba isizele. Okay, ngidluleke lapho. Kwaphinda sagudwa futhi isithubi seSithole sayiswa lapha eMgedini kwasekuqadwa. Thenge masinuka shuthi sabanukela baphuma abantu bazosidla kwasekuthiwa madoda. Sicela ukuthi nani nibuyele ebantwini siyohlala ndawonye nani ningabantu. Nisana uhlala emgodini, asambe siyohlala ndawonye. Kusho abantu bakwaMbeje. Bemukela abantu bakaSithole basuke bahamba baya kwaMbeje bayohlala kwaMbeje nabantu bakwaMbeje. Ekuhlaleni nabantu bakwaMbeje bahlala isikhathi esithi asibe isikhathi. Base abantu bakaMbeje babakhipha abantu bakaSithole. Babakhipha nenkosazane yabo nendodakazi yabo ukuthi cha, seningaphuma-ke emuzweni. Babakhipha namaMbeje. Bebakhipha nomaMbeje intokazi yabo bayiganisela kwaSithole. Baphuma abantu bakaSithole bayokwakha umuzi wabo.